Africa my continent, Africa my home. Yini sisho njalo? Udaba lwaKwaMaphumulo aliphelelanga eKZN, udaba lwaKwaMaphumulo aliphelelanga eSouth Africa. Kodwa lo lwaphelela kuphi? eSwatini. AbaseSwatini balanda balibuyisa la. Mfowethu, awusichazele ubani? Wapi usebenzaphi? Ufika kanjani la? No, siyabonga kakhulu baba Msweli. Ngisandile Mngomezulu. Ngisebenza kaDubs Dubs Funeral Home and Crematorium eSwatini. Sibonga kakhulu kuba ingcenye lomsebenzi lomkhulu kangaka. Masibikelwa lenzaba kusithinsile kakhulu. Siyajabula nje ukuthi sithi masibika nathi bantu abatsala ekhaya nabo yabathinta kakhulu. Kungumthandazo wethu ke nathi ukuthi mangabe ube sebudlangile eveni kube khona abantu ube noma ube ingcenye yabantu labenda lokuhle emphakathini. So kusithokozisa kakhulu nje ukuthi sikhona kubambisa bakasithole esikhathini lesimadima kaso. Siyabonga kakhulu nakuwe baba Msweli lokube ngolobadla wasithinza sasebenzisana kahle naphinde sihamba nakahle endleleni kusuke eSwatini size sidofika la. Nasibonge kakhulu baba. Ungakabongi wavala. AwuDubs inkampani engakanani? Ingakanani inkampani? Ngibone nemoto eziningi kakhulu. Inkampani engakanani? No, singasho ukuthi uNkulunkulu usibusisile, wasibusisa ngekuthi sibe inkampani lecishe kube inkampani lenkulu kakhulu yebangcwabe eSwatini. Cishe ke sikhona nala sikhwahlande besikhona nje na kula maviki laphelile silanze lamanye emaswati lashonela ngalapha inze simixele silethela abanye labashonela eSwatini labangema South Africans. Cishe nje inkampani lenkulu kakhulu. Seneminyaka ke close to 70 years solo sikhona kulomsebenzi. Oh yes. Yes. No, siyabonga kakhulu kwi-management yakwaDubs. Indlela abasiphathe kahle ngayo. Singekho singabonga i-management, sibonge sifika singena kwi-reception ngoba singenele reception sathola izandla ifudumele basithatha kahle, basibamba ngesandla bahamba nathi lonke uhambo. Ngisazodedela udadewethu lapha akayibekele. Mina ngizakhuluma nje indaba kaDubs ukuthi bafowethu nodadewethu siyabonga umsebenzi wenu ungathi ungakhula ukhule bengizothi kube la eSouth Africa ngithi ube ngange abazokhahlamba. Mhlambe ke enye into ke ngoba akuyena uDubs kuphela obelapha. Amaphoyisa akwangwane athi kuthiwa kwangwane. Amaphoyisa akwangwane ngendlela abasiphathe kahle ngakhona. Bezosixhumanisa futhi noDubs kwaba yibona futhi abalokhu behlabe nyuka ke manje kodwa usazoyikhulumela ngizomyeka ikhulumele. Sibonga kakhulu emaphoyiseni akhona, sibonge kuHome Affairs wakhona, sibonge uHome Affairs wase South Africa ukuthi basilekele noma kade sesibone sesipintsheki ukuthi ezincwadi mhlambe ipermit nakho kuzoba late kodwa bakwazi ukuthi beshishisele wona. Sibonge ubukhosi nje bakwangwane ngoba yonke into phela iqala phezulu iqala phansi igcine isiphezulu indleleni isiphathe kahle ngakhona. Masifika la eSouth Africa singakhohlwa sibonga uHome Affairs wase South Africa ngendlela abasiphuthumisele ngayo ama-passport ukuthi sikwazi ukuthi sigijime siye ngale, sikwazi ukuthi sihlonze isidumbu, sikwazi ukuthi okay sona senze nezinhlelo. Mhlambe ke angingawageqa amagula. Angeke ngibashiye abantu base-Africa. Laba bantu bo-10 ngoba silana nje. Uyazi ukuthi mfowethu yonke le mali benibala zonke lezi inombolo amafilimu ebenikhuluma ngawo. Mina bengithemba ibhakede kuphela ngathi noma ngabe bathini kodwa ibhakede lizoyenza lento amafilimu. No, siwabonile mandla lelibhakede noma kusukela esitenga solo abantu bafuna ukusimisa bafuna kufaka lapha ebhakede. Yes. No, sibonge kakhulu nomuhle umsebenzi baba Msweli. Sibonga kakhulu dadewethu. Ngiyazi ukuthi ubhlungu kakhulu kodwa ngiyazi ukuthi ubhlungu sekune mixed feeling. Isikhona into ethi ithambo lasekhaya lizolala endaweni ehloniphekile. Sithathe angazi ukuthi uzoqalaphi. Amaphoyisa aseSwatini, kwaDubs, Home Affairs, ama families omakhelwane angazi kodwa nje awuhambisa imessage ngendlela yakho. Ngizothanda ukubonga kakhulu. Ngizoqala nje emphakathini wakithi KwaMaphumulo isupport esiyitholile ibe inkulu kakhulu. Bese ngiphinde ngibonga baba Msweli. Bese ngeke sikwazi ukumthatha uma ngabe ubengekho. Bese silahlile ithemba ukuthi uNkulunkulu emuhle. Sikwazile ukuhamba size sifike eSwazini
Bekungekho lula ngithatha le ndlela ngingedwa ngale, but ngale ngifike ngathola ifamily. Amaphoyisa abakwaDupsi bangisekile kwaze kwafika ekugcineni. Ngiko ingakho ngikwazile ukuthi ngize ngifike la ekhaya ngiphephile. Ngibonga kakhulu usisi obengilalisile uSithembile Ndlovu. Ngibonga kakhulu ungiphathise okwengane yakwabo, usizi lami ulithathe kwawo lakhe. Ngibonge kakhulu kwaDupsi indlela abangiphathe kahle ngayo. Bengize ngikhohlwe kwesisikhathi ngokuhamba kwengqondo, ngikhohlwe ukuthi bebethe angohlale nginaleli phepha engiliphethe, kodwa bebengisiza noma ngingaliphethe ngoba beyibona besiqonda isimo sami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. iSouth Africa yonke besingeke sikwazi ukwenza lokhu mangabe ena ibingekho. Ngiyabonga kakhulu. Ususele le utholile ithuba lokubheka iziba la. Yebo, bangihambisile izolo nakubi isimo sezulu besingasekho right. Kodwa ngihambile, asihlalanga kakhulu. Bangihambisile amaphoyisa azayo ngibeka khona. Lapho ke ngifike ngezwe ubuhlungu kakhulu, ngibona ukuthi kube umusa kaNkulunkulu ukuthi simthole. Bekungamele mangibuka indawo ayehambile nendawo aphoseke kuyona. Kube umusa nje kaNkulunkulu. Siyacela ukuthi nisikhulekise ubuhlungu esinabo budlule. Asimjezise uNkulunkulu. Siyazi ukuthi uyasithanda. Siyazi ukuthi bekungeke kuze kwenzeke uma ngabe yena ubengasithandi, kodwa mhlawumbe ufuna ukubona ukuthi siqine kangakanani kuyena. Siyabonga kakhulu. Sisazobuya mase siqede yonke into sidwebela isithombe ukuthi mawusibuka iziba esinjani. Sizazobuya ngoba saxinekile, sixinwe nayo imisebenzi, sizokudedela sisi. Sibonge kakhulu. Africa my continent, Africa my home. This is my home. This is our continent. Esiyiprideayo ngayo ukuthi usuke eSwatini uzwa ubuhlungu bala idiskanteni sinike yona kungaphezulu kwamandla, kungaphezulu kokucabanga kwethu ukwenzela ngoba lapha kuvelile ukuthi ibhizinisi enibeke eceleni kwase kugijima lento yobuntu ngoba umAfrika wonke umAfrika wayenento yobuntu. Siyabonga kakhulu. Sikhulumile noMeya futhi la sizobheka inhlelo ngoba naye ubelokhu ekhona lokho ngi-update naye buye ngi-update. Sizobheka ukuthi zithini inhlelo. Khona abanye business people bala abakhulumile, ngisazobabheka bese si-update kahle ukuthi usibani uvelile la ngoba sishilo sathi abantu bala umuntu la alethe isipheko la ilokho angushilo nje isipheko phela. Siyabonga kakhulu sisi. Sobonela ngaphakathi bese sihamba neqhawe ungazuduki ake ngingenela ngaphakathi. I thank you. Africa my continent, Africa my home.